Right, this is Novotel Film Shop iChannel. We are here at Loftus Stadium, Mamelodi Sundowns, 3 Cape Town Spurs North. My brother, we are with. Nyaphila kunjani mfowethu? Siyaphila man. Ya igama bra Obza. Bra Obza. For people branch Mamelodi Sundowns support. So how do you feel about the game namhlanje? No man, ngifika mina afethu manje ngijabule kakhulu. Ngifika mina ngijabule kakhulu. Yabona. It's obvious mangisuka eLukunjani. Ekhaya bengasho vela manje ngizowina. Kodwa bengingasho ngizowina for how many goals? Kodwa ngasho ukuthi 3 points ngizolanda vela ngoba Sundowns vela ngiyathemba. Yeah. No, and then ubanokuchazile namhlanje like umbule umkhulisi. Yeah, 100%. kadlale kamnandi. Abandlale kamnandi. Yeah, and what do you think about rotation ekarulani? No rotation kaRulani no mina yangichaza because yabona yini uRulani ne abaningi makusenoma player from kamanye ama team azakaSundowns bahle manje uyaphi ngoba lapha ngeke ngiyodlala ngakaSundowns mara uRulani ubadlali bonke abadlali baka angana team inamathi ishoti iphethe ashoti angana ama player ishoti una wonke ama player angana favorite player yabo so umkhazi ngiyabheka abothe bazwana baElenda abangenanga bomdawo abangenanga yabona bo Ribeiro abangenanga yabona And you know 3 no mnandi ngijabulile so ekhaya ujabulile ekhaya ngijabulile ngoba 23 points 33 points on the roll 11 games. 11 games. No, ngiyabonga.